Bangaphezu kuka-700,000 abafundi abafunda ngokugcwele ababhale izivivinyo zabo ngonyaka owedlule. uMalusi uthi izivivinyo zika-2023 zihambe kahle kakhulu. uMalusi is extremely encouraged by the fact that there were no detected cases of paper leakages. No papers were leaked in these examinations. The examinations have therefore not been compromised in terms of their credibility and integrity. Bayishumi nanye abasolwa ababoshelwe ukuthengisa izitifiketi zika-Matric Zomgunyathi. Laba iningi labo liboshwe eLimpopo. Bonke bazovela enkantolo kwephezulu. 11 suspects have been arrested by the South African Police Service, SAPS, on different dates. Kunxuswe izinkampani ukuthi ziqinisekise ubuqotho bezitifiketi uma ziqasha abantu. Bangu 945 abafundi ababanjwe bekopela, kanti-ke isifundazwe iKwaZulu-Natal sihamba phambili kulezi balo. 763 cases, which is 80.7%, were detected in KwaZulu-Natal, and 164 cases, which constitute 17.7%, were detected in Mpumalanga. Uhlelo lokucisha ngogesi kanye nembhikisho emphakathini kube yinselele enkulu khathi abafundi bebhala. Ungqongqoshe wemfundo eyisisekelo Moteha uzoyimemezela ngoLwesine imiphumela bese idedelwa ngoLwesihlanu.